uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela baba umpostoli nomama umpostoli egameni likaJesu elinamandla. Ngibingelela abazalwane bonke basekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi balomkhuleko wangomhla ka-18 May 2023. Besigulelwa udadewethu ephethwe isifo ebengiqalwa ukusizwa okuthiwa icellulitis. Ngithe noma ngiyokombona esesibhedlela ngangisaba ngisho ukubheka umlenze wakhe, wawusabeka wawunama-blisters, umapanyazi kungazuthi umuntu oshile. Ngamlalelisa-ke lo mkhuleko, naye wawulalela. Nakuba sasingekho isidingo sokuthi ngimlalelise wona ngoba naye ngamfaka ekhaya lezwi, iy'ntshumayelo uyazithola, kodwa ngiyabona ukuthi akalaleli ngoba akaze akhomente nje ngalutho. Ngakusasa-ke udokotela wakhe wamusa e-theatre eseyokhikhiliza lo mlenze ngendlela owawuyiyona, wayesemfaka ibhandeji. Kuthiwa kudokotela wathi-ke bekufanele ukuthi ngoLwesihlanu nje lolu nje sisuka kulona. Befikile udokotela esethi uyamphinda futhi umusa e-theatre ngoba ethi kudingeka ukuthi amsike la emsika khona emzimbeni, abeseyophesha kulezi ndawo amgebhula kuzona. Udokotela mayefika ewubona umlenze wakhe ahlaba umkhosi ngento ayibona ngamehlo akhe, ngoba umlenze ubugcwele nje yonke indawo, kungekho ndawo edinga ukupheshwa. Kuthi udokotela wephakamisa izandla, uthi udadewethu kwasekusele nje ukuthi udokotela asho athi thank you Jesus, emangazwa ile miraculous healing. Kuthiwa waze washo wathi this is unbelievable, I was not expecting this. uNkulunkulu wethu unamandla, usazenza namanje izimangaliso. Impela uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane.